nanoma ikuphi la ukhona la kufinyelela khona leli phimbo namhlanje ngiyakubingelela egameni lika Jesu. Ngaba useteksini, ngabe usemotweni, ngabe usekhaya, ngabe usemsebenzini, usedolobheni, usilalela kuma headset usendleleni. Greetings, sanibonani. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Apostle uTT Shangelo hey Zenzo 16 verse number 28. Zenzo chapter 16 verse number 28. Kepha uPaul wamemeza ngezwi elikhulu wathi ungazilimazi ngokuba sikhona sonke. Wathi ungazilimazi, don't hurt yourself ngokuba sikhona sonke. La sifunda khona kunesigameko esake senzeka. OPaul baboshwa, bashaywa, bahlushwa, bahlukunyezwa, bafakwa kwithele elingaphakathi, inner cell. Kodwa abanakanga ukuboshwa kwabo, abanakanga inhlungu ababebhekane nayo, kodwa babheka uNkulunkulu nasesimweni esingavumi ukuthi ungabheka uNkulunkulu. Ngithi mina oPauli ngesikhathi beboshiwe beshawa kwababuhlungu ukubona, beshawa, behlekwa, uhlekiswa ngabo, kodwa kuthiwa abazange bayinake inhlebo, abazange bayinake inhlungu ababebhekana nazo, kodwa kuthiwa babheka kuNkulunkulu. Kunento ke estrange abayenzayo, kuthiwa badumisa uNkulunkulu. Ekudumiseni kwabo uNkulunkulu, esezulwini uNkulunkulu wezwa indumiso yabo. Into edala ukuthi ezwe uNkulunkulu ukuthi kudumisa abantu abasebuhlungwini, kudumisa abantu abahlukumezekile, kudumisa abantu abakhalayo, ekufanele ngabe banaka inhlungu yabo kodwa banaka uNkulunkulu. Angazi ukuthi wena iyiphi inhlungu odlula kuyona, kodwa labazalwane kuthiwa badumisa uNkulunkulu nasesibone sasingavumi ukuthi badumise uNkulunkulu. Kuthiwa kwanyakaza isekelo zejele, kwasekuvuleka iminyango, kuthiwa nezinye iy'boshwa phakathi zabezwa. Ayaya, iy'boshwa zabezwa. Ngesikhathi bedumisa, iy'boshwa ziyazi ukuthi kunabantu abadumisa ngaphansi kwejele. Kuthiwa kwavuleka amasango, kodwa kuthiwa iy'boshwa izange zaphuma. uJehova wayibamba iy'boshwa ukuba zingaphumi. Lo wayigada iy'boshwa kuthiwa wazunywa buthongo walala. Wathi eqambe ephaphama, waphaphama amasango avuliwe. Wayitshela ukuthi iy'boshwa zonke zihambile, kanti uJehova uyibambile ukuba zingaphumi. Ngithi mina uJehova wayibamba iy'boshwa ukuba zingaphumi.
lo wayegade iboshwa wawuyena olala wathi qambe phaphama wathi mayibabo ngibonwa yini awukhona ongizwayo la endlini wayitshela ukuthi iboshwa iphumile kanti zikhona zonke uthi awahosha inkemba wafuna ukuyibulala wamemeza uPaul ngoba wayesephumile kwi-inner cell ngizothi mina noma kuthiwa yiluphi uhlobo lwejele aboshele kulona kodwa make wadumisa uNkulunkulu uyakukhipha kulona lelo jele nanoma yisiphi isimo okusona uma wadumisa uNkulunkulu uyakukhipha kuleso simo dumisa kubeka ukuthi akwenzekalanga lutho omunye uzothi ngizodumisa kanjani ngihlejwa ngisuka kanjani enkonzweni nginimele ngizomthumisa kanjani uNkulunkulu ngingenamali ngizomthumisa kanjani uNkulunkulu ngingasebenzi uNkulunkulu uma wamdumisa uyakukhipha kuleso simo sakho watshela umgcini wayibosha wathi ungazibulali abakhululekile kuvele kube ngazuthi ibona bazofa kuthi laba baboshiwe kube ibona abaphilayo wema webabo wegelele don't kill yourself because we are all here ngizosho njalo nakuwena namhlanje kuleso simo edlula kusona ungazibulali kule nhlungu edlula kuyona ungazibulali ey Nkosi yami ey moya ngcwele ey Ladambo iphethe bosucabanga ukuthi yena solution ibeka eceleni don't kill yourself usenempilo engcono kunalo iphila manje greater is it that is within you than the one that is in the world don't kill yourself I'm saying don't kill yourself ungazizondi kwayiwena lasimo dlula kufanele sesikhashana ubusuku nje bamanje liyeza ikuseni kuyeza ukukhanya